opening scene khona umfana. Lo mfana lo ufana no-Azwindini. Mina at least ngifanela noPapa Azwi. So nje the whole movie zobe ku-Azwindini, Papa Azwi, ngifanela no-Azwindini. Azwindini ahlangane nobani? Ahlangane noNjabulo. Iqala nje imuvi Azwindini u-out uyaflopha nje. Athi usahamba akutshela ubaba wakhe ukuthi usahamba usaye e-town uyokhipha imali. Ayithunywe ubaba wakhe imali yokukhokhela indlu. Azwi nawo kwenzakalani? Iqala nje imuvi usuyabheda. Athi esuka nje uNjabulo ebehamba kwabangani bakhe bahleli lapha ngaphansi kwesihlahla afike abatshele ukuthi uqeda kuhlangana no-Azwindini uyahamba uya kokhipha imali yababa wakhe .